Nina bezulu elidumele ngahlomanga ngakwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi indaba kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ayaqhubeka wezombusazwe nokuthi Isilo samaZulu. Kubulawa usotswebhu weDA Emngeni. Kanti iphoyisa kwelokubulala umama nendodana ENSELENI. Sanemukelene nebendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Abaholi bamaqembu ahlukene ezombusazwe balokhu bethutheleke njalo kuyokuthi Isilo samaZulu umisuzulu kazwelithini njengoba namuhla iqembu leDemocratic Alliance linyelwe inyoni esandleni ngokuhlangana nezulu eliphezulu ondini. Umhola leli qembu kwaZulu Natal Francois Rogers uthi inhloso yomhlangano waboke neSilo samaZulu awuhlobene nakancu nemikhankaso yokhetho kepha ukuthi baxoxisane nembube ngeinkinga ezikhungethe isifundazwe zokubula kosopolitiki amakhosi nezinduna kanjalo ke nodaba lesikhwama sengonyama trust kanye nokunye. Namhla ke ubuholi beDA esifundazweni kwaZulu Natal buhambeleke undini ukuyohlangana neSilo samabandla Isilo umisuzulu kazwelithini ngenhloso kokudingida isimo sesifundazwe kuhlanganisa ukubulawa kwamakhosi osopolitiki kanye ke nodaba oluthinta umhlaba wengonyama. Umholi weDA kwaZulu Natal Francois Rogers uthi ke bekuvele kusezihleleni zabo ukuhlangana neSilo kepha ke baphazamiseke ngemuva kokudlula emhlabeni kwalowo ke undunankulu wamaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi. We'll have in-depth discussions about Ingonyama Trust and about various other aspects that affects the royal household. You know, the possibility of doing commercialization of agriculture. These are issues that I discussed with the late King, and I'd like to restart those engagements with His Majesty. So I think that's the purpose, but rather a somber day for the DA today. Rogers uthi ke bebevele benobudlelwano neSilo esibuzile sangaphambilini uzwelithini kaBhekuzulu ngakho ukuvakashela kwabo iSilo samabandla umisizulu akuzona ke ezinye zezihlelo zabo zokukhankasa njengoba kwaziwa ukuthi ngonyaka ozayo kulindeleke ukuthi kube nokhetho lukazwelonke. No, I certainly don't think it's part of the campaign. We had originally planned to meet with His Majesty just prior to the passing away of Prince Buthelezi. And because of that, we had to delay it. So certainly no, I'm not here for political reasons. I had great engagements with his late father, and I would hope that we continue those engagements. Ngemuva komhlangano ovalelekile phakathi kobuholi beDA neSilo, sibe sesixoxa nomntwana uSimphiwe oyiso lengonyama ehhovisi leSilo nokuyilapha ekuvezile ukuthi iSilo sinxuso ukuthi kamaqembu asebenzisane kuba nokubekezelelana ukuze izenzo zokubulalana zinciphe. iSilo naso sinomyalezo waso ukuthi sebehlangene benjalo bendawonye kodwa bafika sengathi bangasebenzisana kungabikho ukubulalana kungabikho ukushayisana kungabikho ukuqhubha ukushana ngoba epheni kosuku akusibona abantu bamaqembu akusibona amaqembu abantu bengonyama. iDA ibe seyotha ke iSilo ngamaguqa amabili yabeke seyithembisa ukuthi na kanjani ngokuzayo kuyobe isifika nomholi wayo kazwelonke. Let's gaze indaba ze1KZNTV ngingosamukeliso Nqolunga Msondini. Litutshule ngontulwane ezinhlamvu ezingaphezulu kwe10 ikhansela leqembu leDA unhlala yenza Ndlovu bengusotswebhu leli qembu kumasipala waseMngeni. Kube kuthi kugasela abalisi abangaziwe emzini kaNdlovu ngezikhathi ke zasebusuku bavulela ngenhlamvu washonela khona endaweni yesigameko. Lokhu ke kwenzeke kukhona unkosikazi wakhe abantwana ababili oneminyaka emihlanu kanye nonezinyanga eziyisithupha ubudala kanye nobenakekela ukugada abantwana. Imeya umasipala uMngeni uChris Pappas uthi uNdlovu wambikela ngeinsongo ezayivela kumuntu ongusopolitiki. Usashaqekile umndeni wekhansela leDA elidutshulwe labulawa izolo ebusuku phambi komndeni walo. Unhlala yenza Ndlovu obeneminyaka yama-46 ubudala ubengusotswebhu kumasipala uMngeni kusukela ngokhetho lwahulumeni wasekhaya ngo-2021. Ilungu lomndeni elingathandanga ukudalula isiqu salo lithi lisadumele. Umndeni udumele kakhulu. Nami ngibona vele ngibheke phansi nje navele angithokoza nganeze uBhengu nickname yakhe ke igama uBhengu simbiza ngoBhengu vele kubhlungu kakhulu into eyenzakalile and nesimo vele sisificile izolo masithola amafoni kube kubi kakhulu. Imeya yomasipala uMngeni uChris Pappas uthi uNdlovu ubengayena umuntu wepolitiki kepha ozithandela abantu uqhube wathi bazosebenzisana namaphoyisa kulolu daba. Njengomngeni municipality sizosebenzisana namaphoyisa uqinisekisa ukuthi
laba abawenza lento embi kangaka bayatholakala. Sine reward esikhiphile engango 100,000 wamarandi kulaba bazokwazi ukulethe imininingwane noma information ezogcina ukuthi abantu beboshwe. uPapas uthi naye uke waxwayisa ngamaphoyisa ngaphambilini ukuba aphephe. Amaphoyisa eqalini ngongena ezumeya bacelile ukuthi ngisuke lapho bengihlala khona ngishintshe nama address ami uqinisekisa ukuphepha. Kodwa okwamanje ngiceliwe ukuthi ngingakhulumi ngesecurity yami kakhulu ngoba kugcina kusidalela inkinga. Iqembu le-DA KwaZulu-Natal kanye nele-IFP badlulise amazwi enduduzo. We are incredibly disturbed by political violence, and never did we think it would visit our doorstep. Never did we think it would visit a municipality or a government that we were in charge of. But what it shows is that no party and no sphere of government is immune from this heinous, dastardly, cowardly act of violence. Sinhlangano kwaSouth KwaZulu-Natal sikhathazeka kakhulu ngokuqhubeka kokubulawa kosopolitiki KwaZulu-Natal. Futhi siyabona ukuthi le nkinga isinkulu kakhulu ngoba uProvincial Commissioner nje wayekhuluma ukuthi umphakathi KwaZulu-Natal awuphephile ngoba sebevele kudutshula abantu beseyigqokweni. Undunankulu wesifundazwe uNomusa Dube-Ncube noNgqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uBongi-Sithole Mloyi babhongile nabo emswaneni bathumela izitatimende ezidlulisa amazwi enduduzo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisePhomeni eHawiki. Ukhungathekile umndeni wakaMthombeni endaweni yasenseleni ngaseRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal ngemuva kwesigameko sokudutshulwa kubulawa kwamalunga awo amabili okunguThembi Biyela kanye nendodana yakhe uSipha Mthombeni. Laba bobabili badutshulelwe ngomlisa Mumba abakholelwe ukuthi uyiphoyisa ngemuva kwengxabano bekhona phakathi kwalomlisa nendodakazi yakulomuzi. Ubaba wakulomuzi kuPaul Mthombeni uthi usola ukuthi kukhona isandla sesithathu esikhona kulesi sigameko njengoba leli iphoyisa kuvela ukuthi lingelaseskhaleni. Ushaya amakhala umndeni wakaMthombeni enseleni ngokudutshulwa kubulawe kamama wakhona uThembi Biyela kanye nendodana yakhe uSipha Mthombeni abadutshulwe ngolwesibili. Ubaba wakulomuzi uPaul Mthombeni uthi ke namanje akumakheli isithombe sicacile emqondweni ukuthi ke kufike kanjani ukuthi umuntu ethe sedutshuliwe naye ephinde kwazi ukuziphindiselela njengalokho lo osola ngokuba iphoyisa lasesikhawini nokuyena odubule umama uBiyela nendodana yakhe ekwazile ukuphindisela kumama uBiyela ekubeni esedutshuliwe. uMthombeni uthi usola ukuthi lesi sigameko akubanga isehlo nje kepha ke sihleliwe futhi unezinsolo zokuthi labo abadubule umama uBiyela yilabo abakade behamba naleli phoyisa. Noma ngingazi kahle kodwa ngiyezwa ukuthi ungwakamngomezulu iphoyisa lasesikhawini okungidida kakhulu esuka esikhawini azazothuka abantu lapha ngoba kwenze njani. Kusho ukuthi bokuyinhloso yakhe ayisukele vele esikhawini bengahambi ngomuntu ukuthi uyavakasha ngoba futhi mengibheka mengibuza kulaba kade nabo umama bekungeke ukuthi kudutshulwana badubulane bobabili bawe bobabili inhlavu lona kuwa lona oshaya eqala kodwa engubukayo umama ushaywe yilabangani bakhe ekade behamba naye behamba nalo leliphoyisa. Elinye lamalungu omndeni uDoris Mthombeni uthi ke namanje basakhungathekile emqondweni ngokwenzekile emndenini wabeke naye futhi seveza ukudideka ngendlela okwenzeke ngayo. Ngizubhlungu namanje ngisekwi-trauma akukhulumeki ukuthi umfowethu ashone noma mncane wanisikhathi ukuthi bekwenze njani asazi ngoba nami ngiyihlalela lekudeni kodwa nje somndeni sishaqekile ukuthi lento esiyesizwe yenzeka kude koGoli namuhla siyibona ngamehlo la ekhaya kwaMthombeni. Besingajabula nje makushutha abomthetho bathatha inyathelo ngoba
kukhona iphoyisa phakathi bake bezwe ukuthi ngoba kuthiwa yilasesikhawini belizokwenzani la Enseleni. Kanti-ke ikhansela la ku-Ward 6 eMhlathuze umsa wakhe Mthethwa wenxuseka amaphoyisa ukuthi mawabuyisane endleleni eyodwa ngendlela yokuziphatha emphakathini. Iyinkinga ngoba uthola ukuthi umuntu ofanele ngabe uyena empela oyimele le 16 days of activism ube uyena o-act against it. Kube nje yihlazo nje elikhulu. Bengicela ke kakhulu abafowethu abasophikweni lamaphoyisa abasawubambile umgqiqo wokusebenza kwabo bephinde futhi ube nokukhuzana bebodwa ukuthi cha ake sazi ukuthi masingamaphoyisa nathi ukuthi nasemphakathini si-acta kanjani noma singekho emsebenzini. Kanti-ke kube sekushaya isikhathi sokuya emoyeni amaphoyisa engakatholakala ukuphawula ngalesi sigameko. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni Enseleni. Amalungu enyunyana abasebenzi bakahulumeni Public Servants Association PSA ngamafuphi KwaZulu-Natal abhikishe ngaphandle kwamasango esikhungo esiqeqeshela amakhono iCoastal TVET College kwaMakhuthe eThekwini ngenhloso yokuzwakalisa ukungahambisani nesenzo sokuxoshwa kwezisebenzi ezingamatoho ezibalelwe ngaphezulu kwekhulu kulesikhungo. Lezi isebenzi ke ifaka phakathi abafundisayo abahlanza kwisikhungo nabanye kanti kubika ukuthi lokhu kungenxa yenkinga yezimali kulesi sikhungo esibhekene nayo. Iqeqebana lamalungu enyunyana iPSA ekolishi elifundisa amakhono iCoastal College esinginisa kwaMakhutha eThekwini badela imvula ebeliyidliva babhekisha bekhala ngokumiswa emsebenzini. Laba bathi ke izinkinga zemali okubikwa ukuthi sibhekene nalesikhungo yiyo eholele ekumisweni kwabo kanti ke bakhala ngokuthi ke kuzoba nzima kakhulu njengoba imindeni yabo ithembele kubo. Into esiyitholile ngolesihlanu ukuthi i-contract ethi siterminatiwe angesakwazi ukuthi sibuye next day njengoba isimo kuthiwa bathi imali azikho so sisebenza under isimo esikanjalo. Bakhulunywa ngesimo sokusebenza emsebenzini kunzima sometimes uyakuthola ukuthi izinsiza zokusiza azikho izinto ezinjengama gloves izinto eziprotectayo uthola ukuthi azikho imali yokuyithenga azikho i-work gear uthola ukuthi sesigugelwa amaboots kuthiwa banayo imali. I-contract bekuwukuthi sifika ukuthi izoloku i-renew kodwa into abebeyeke bayenze ngesikhathi uthola ukuthi abasinikezi kwayona i-contract kodwa basilindele ukuthi sisebenze sifike futhi sisebenze sibasebenzele ngendlela ebajabulisayo. At the end of the day baqhamuke basekuphela unyaka baqhamuke bethi sayinani lento sekuthi isiyaphela le kuyona kubonakala ukuthi ya-renewa noma i-renewa yini. Ama-campuses amaningi ayashoda ngama-GAs so siyadingakala ngoba kuyimanje basiphuma sobabili sinosisi kuzosala abantu abawu-3 kuphela and i-campus inkulu ukuthi kungaklinwa abantu abawu-3 kuphela so sifuna ukubuya under permanent position baba ukuthi kungenzeka. Babalula ngaphezulu kwekhulu sebebonke abasebenzi abamisiwe abenza imisebenzi yahlukene kufaka phakathi abafundisa izifundo ezifana nezobunjiniyela abahlanza leli kolishi nabanye. Okunye inyunyana labasebenzi ekhala ngakho ungakhokhelwa kwabo imhlumulo yabo ukulawula kwalesikhungo abaphathi abaqashwe okwesikhashana nabathi ke kunomthelela ongemuhle ekuphathweni kwezimali nosekholele ekutheni iguqi ngamadolo. Financial stability kuleli college ayikho. Ama campuses like ubuhlobegu o-Appelsbosch bavalelwa amanzi bavalelwa ugesi abantu baya-acta kuma-position abanye abasebenzi bakhala ngokuthi nangendlela abanye abaqasheka ngayo nepotism esuke ikhona ngaphakathi. Isixazululo ukuthi ungqongqoshe kumele ukuthi ehle iziqiniseko sokuthi mabeqasha baqasha abantu abakwazi ukwenza umsebenzi bakwazi futhi balilekelele necollege ngoba siyakholena ukuthi uma icollege lingenazi imali yini into abazokwazi ukuthi bayenze. Siyakholena ukuthi i-office likangqongqoshe nelika-DG sebekhohlwile leli college ngoba uma bekweleta u52 million abakwazi ukukhokhela ama-service provider yingakho bebona ukuthi funeka sacrifice abasebenzi. Lenyunyana ithi ke isibhalele ungqongqoshe omnyango wemfundo ephakeme kuleli ncwadi imcela ukuba angenelele kulolu daba ngenhloso yokuhlenga imisebenzi. Baphinde ke banxusa nosomabhizinisi ukuba bafake isandla emakolishi. Esikushoyo ukuthi ixazulule aqashwe uprincipal opermanent kuqashwa ama-deputy apermanent ngoba abanye
abantu aba-actayo abazi into okufuneka ukuthi bakwazi ukubayenza abasebenzi bahlalela ovalweni yingakho siwuphiye sithi akwenziwe imizamo ngoba ngonyaka ozayo siwuphiye sizimisela ukuthi asikwazi ukuqhubeka sisebenze nezinto zokusebenza azikho izinto zokusebenza zingekho bazosebenza kanjani sinovalo ukuthi ngoba bezoxoshe ama-lectures awu-72 bazofundisa kanjani iy'ngane zizo-affecteka kanjani. Imizamo yokuthola ukuphawula kwesikhungo iyephunzile ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele ey'toreni nebeselo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kuyindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ayaqhubeka wezombusazwe nokuthi Isilo samaZulu. Kubulawa usotswebhu we-DA Emngeni. Kanti iphoyisa kwelokubulala umama nendodana ENSELENI. Isaqhubeka imicimbi KwaZulu-Natal ukubungaza usuku lwesandulela ngculazo loba mhlalulunye kuzibandlela minyaka yonke. Lokho kubonakala eDumbe nalapho ungqongqoshe wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi KwaZulu-Natal uSephoyisa ehambelelo umphakathi ukuxwayisa ngalesi sifo nokuyilapho ephinde wakhuluma khona ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. uHlomuka uphinde waveza ukuthi kumele kubambisane bonke ubuholi ngesihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuphepha komphakathi KwaZulu-Natal Sephoyisa ukuthi uhulumeni angeke kwazi ukulwa nobhubhane lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane bodwa kodwa kudingeka kwabonke ubuholi bubambisane. Sizolwa kakhulukazi nokuhlukunyezwa abantu besifazane nokuhlukunyezwa kwezingane. Sithi asisumeni sonke silweni nabantu abahlukumeza abantu besifazane abantu bahlukumeza izingane. Uhulumeni unamaprogram amaningi awabekile ukuthi kuliwe nokuhlukunyezwa kwezingane nabantu besifazane kodwa uhulumeni uwodwa ngokwazi ukuyilwa inqobe lempi kodwa uzoyinqoba ngokuthi kumphakathi nama-stakeholders wonke amakhosi ingakhe khona abafundisi bahlangane bathi akuyona indoda umuntu okuhlukumeza umuntu wesifazane. Ingakho sithi asibambisaneni ngokuthi silwe naso sifo ngoba sokuyisifo leso ingakho sisi thatha ngalolu hlobo leno. Uhulumeni ka-national ulontshe lolu daba noma kuthiwa se-16 days activism kodwa sithi every 365 days alungabikho usuku leso ngesikwazi usilwa nokuhlukumeza abantu besifazane ngoba alukho usuku kufanele sivume ngalo. Uqhube ngokuthi kubalekile ukuba abantu abaphila nesifo sesandulela ngculaza bezizwe bebalekile nabo. Futhi siyafisa ukuthi sigubhe umgubho wokuthi silwe nesifo HIV and AIDS. Abantu abasenesifo HIV and AIDS nabo bangabantu. Isifo nje sesifana njengomkhuhlane siyanqanqana ukuthi uma sebecheckile bakwazi ukuthi badla amaphilisi ngoba uhulumeni ukhipha amaphilisi ukuze abantu bezoqina amasotsha omzimba bazoqhubeka elwe naso isifo leso. Kodwa konke lokho akuzokwenzeka uma abantu bakithi bengakwazi ukuhlonipha uhulumeni ngezinto azibekayo. Ngoba mningi umsebenzi wenziwa kahle uhulumeni. Iningi intuthuko esenza kahle njengoba sidlana sizokhuluma ngalokho okubili kodwa intuthuko siyenza yonke indawo. Imigwaqo siyayilungisa sikhuluma nabantu bakithi ngezinto ezihlukahlukene nansi iklinikhi khona le Department of Health ingakho sibona no-nurse bakhona la and ingakho sigqugquza nabantu bakithi ukuthi fanele bakwazi ukurejistela ukuvota ingakho kukhona no-IEC. Wonke ama-department akhona usport, art and culture kuwona oledayo le program ukhona izinto azozipha abantu abasha aphe nabantu abadala khona bezokwazi ba-exercise ngoba sithi kubalulekile ukuthi abantu bakithi ba-exercise khona umzimba wabo uzoba healthy. Kanti umphakathi uveza ukuba uyawuthakasela lo mcimbi ikakhulukazi udaba lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Umcimbi okhona namhlanje ngiyawuthokozela ukuthi singabantu besilisa asihloniphe abantu besifazane abantu besifazane nabo bahloniphe abantu besilisa. Asikuthokozeli futhi uma umuntu wesifazane ushiye umende uma usuganile sicela ubambe noma kunzima nomuntu wesilisa futhi ahlale emphatha kahle umfazi wakhe ahloniphe nomndeni wakhona nomuntu wesifazane ahloniphe nomndeni wakhona lapha egane khona. Thobe kadladla ezindabeni ze-1KZNTV eDumbe.
Unobhala weqembu le-ANC esifundeni Emngeni.Isihluku uSipho Zulu uthi bazoqalisa uphenyo ngamakhansela abo kumasipala kaDukuza angezange emhlanganweni wokukhethwa kwephini lemeya kulo masipala okumele kube namuhla. Kube negigaba eziningi ngaphambi kokuthi kuqaleke lo mhlangano okuphethe ngokuthi kuhlehliswe ngenxa yombhikisho wamalungu omphakathi angene ngaphakathi ehholo ubekuzobanjelwa kulona lo mhlangano. Ukulova emhlanganweni kwenqaba amakhansela ka-ANC kumasipala wakaDukuza uvela izinsolo ezithi amanye wawo awahambisani negama likaloyo ophakanyiswa yiyona lenhlangano ekuthena abe ngusekela meya njengoba umhlangano namhlanje ubuzovala leso sikhala. Namhlanje ehholo lakhona kumasipala obekuzonjelwa kuwona umhlangano kunendle bekade ichithwe phambi komnyango okuthema sekumele umhlangane oqalisa ihlanziwe loyendle wangena umphakathi obukade ubhikisha wasumhlangano wahlehla ngaleyo ndlela njengoba bese kuvela isikhalazo sokuthi amakhansela waphephile. Ongunobhala we-ANC kulesi sifunda uthi bazoqalisa uphenyo mayelana nokulova kwawo lamakhansela. Bayiqalisa akhona amakhansela e-ANC abefake ixoliso emhlanganweni. Lawo makhansela ke sizokhanda ithuba lokuthi sizokhansela ngamunye ukuthi njengoba bethe uyagula noma ubebeke leso zatha besibekile someze emhlanganweni kungenzeka yini lokho ukuthi kumayelana nokuthi akahambisani negama obekufanele liyophakanyiswa. Amaqembu aphikisayo athi ajabhile mayelana lesi sigameko esenzakalile ngoba kuyizinkomba zokuthi amalungu e-ANC okanye amakhansela abekade zama ukuphazamisa ukuthi lo mhlangano ugcine ungahlalanga okugcine kwenzekile. Around 7:30 a.m., crowds of protesters arrived outside the town hall. Even as councillors arrived, they threatened many councillors. They threatened to use violence if the meeting proceeded. And so a meeting was subsequently called with the whips of political parties, where the municipal manager and the executive director of community safety, they stated that the law enforcement couldn't guarantee the safety of councillors. Democratic Alliance wants to see those responsible for today's fiasco being held accountable. It is simply unacceptable that the ANC is allowed to get away with this and is being influenced by emerging contractors, the business forums and other external factors. Ngaphezu kwamakhansela zawo-18 akade eqolisile bekuvele kuzoba ingcosana ukuthi sibone lo mhlangano uqhubeka ngendlela ekhululekile. Kubonakala ke emsakazo kuyinto eyitrend ukuthi uma kuzobekwa i-candidate e-ANC kuba namasiko phakathi afika achithwe endaweni esihlala kuzona. Uzokhumbula ngesikhathi sikalakhe emakhathini kwi-last term nakulokhu futhi kuphinde okusho ukuthi sekuzoba i-trend e-ANC esogcina siyibona laphinde siyibona ngisho nakwi-province. Uthinta okhulumela lo mkhandlu Sephoyisa Zulu uzwakalise ungathanda ukuphawula mayelana nawo lo mhlangano. Kutebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngikwaDukuza. Ukhothazwa besilisa ukuba bazazi isimo sabo kesempilo ngokuthi bahambele emtholampilo kuyohlolela izifo ezahlukene. Lokhu kuhlalwe ngesikhathi kemeya masipala wesifunda ENGCENTVNEWS esingathi umcimbi wokubungaza usuku lwengculazi World AIDS Day ubanjelwe eMthonjaneni enyakatho nelikamdlokombane. Elakuleli libalwa namanye amazwe ahamba phambili ngezibalo zabanesifo sengculaza ezwenikazi Afrika. Njalo mhlalulunye kuzibandlela umhlaba wonke jikelele uyayubungaza usuku lwe-World AIDS Day. Kanjalo nomasipala wesifunda ENGCENTVNEWS enyakatho nesifundazwe noholwa imeya uThami ubungaze lolu usuku nalapho unxuse khona amadoda ukubazazi isimo sawo sempilo ukuze bakwazi ukuzivikela. Abantu besilisa ukuthi kufanele basazi status, kufanele bayohlola futhi kufanele babike uma behlukunyezwa ngoba kujwayele ukuthi kuthiwa kuhlukumeza besifazane nengane kufanele kweminye imizi khona abantu besilisa abahlukumezayo kodwa kubaluleke kakhulu kabi ukuzazi status nanokuthi lathi imshanguzo ngendlela okuyona yona kuyakusiza lokhu uphile kade. Kulo mcimbi obubanjelwe eMthonjaneni imeya uNtuli inxuse laba abasebehaqwe ilesifo uba badle imshanguzo ngendlela ukuze baphile kahle. Udlame olubhekiswa kwabesifazane nezingane enye izinto egxekwe kakhulu kwazise kwezibandlela kuyaye kube nomkhankaso ogxeka lezi igameko. Ukukhuthaza abasaphila ke ukuthi imshanguzo bayidle futhi batheste futhi bayiphathe kahle.
siphinde sikhulume ngodaba lwe-gender based violence, sixwayisa sihlaba ikhwelo ukuba wonke umuntu abambe iqhaza kube silisane nalesi hlava lesi. Ilo myalezo namhlanje sithena abantu kufanele bathande imindeni yabo. Isifundazwe KwaZulu-Natal sisabalwa nezinye izifundazwe ezihamba phambili kubantu abahaqwe igciwane lesandulela ngculaza. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo emthonjaneni. Ake siphinde sithi shelele edolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge nina bendlovu namandla siphinde sinamukele uthi nisahleli nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona ihlokwana zethu ehamba phambili namuhla. Ayaqhubeka wezombusazwe nokuthi Isilo samaZulu. Kubulawa usotswebhu weDA Emngeni. Kanti iphoyisa kwelokubulala umama nendodana ENSELENI. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R18.91 kuyidola laseMelika bengu-23.85 kupondo waseBrithani bengu-20.40 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,032.81 ounce kuthi intengo longahluziwe yona ibe ngu$77.20 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abaqeqeshi beqembu lesizwe lekhilikithi ama-Proteas uRob Walter noShukri Conrad bathi isinqumo sabo sokuphumuza uThemba bavume emidlalweni ye-T20 neyosuku lodi ODI abazoyidlala nelasendiya kule nyanga sizomsiza kakhulu kuba buye senomfutho kwimidlalo yama-test. Ama-Proteas azodlala ke emithathu ye-T20 ne-India kusukela ngesonto kuze kushaywe inyanga kaZibandlela mhla zili-14. Emathathu ke ama-ODI nemibili yama-test izosongwa kuyona ngomhla zili-11 kuMasingana wonyaka ozayo. Aiden Markram okungikapteni weqembu lesizwe le-T20 uzohola nelama-ODI ngesikhathi ubavuma esahlabeke ikhefu. Ngaphandle kabavuma umshwibu kaGiso Rabada naye ngeke azabonakala kwemidlalo yama-T20 kanjalo neyama-ODI kuze kubeke afike engumqemane kakhulu ochungechungeni lwemidlalo yama-test. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyanene bakaqamba lenkomo zilahlekile zodliwa umdlebo kaSoshangana. Kwamzimba umntwana enethimba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.